Siyakhulekela kunina bokhokho kunabo omkhulu nje msela kaSathane fudula mafudula. Thatha umbeke endaweni umuntu afuna kuyo. Ngicela ukubingelela umhlaba wonke ozobubuka le video khona namhlanje. Endaweni zonke phesheya Africa, South Africa. Ubaba uNgobese njengoba abantu abaningi abamaziyo uDr Ngobese umelaphi olive ralem eThekwini endaweni yaseWaterloo. Abantu abamazi kakhulu ngomafudula. Ucela ukubuyisela ithemba kubantu ngomsebenzi nangezinto abantu abangayidinga ezingakwazi ukubasiza abanye abantu abalahlekelwe into eziningi zabo abebezama ukuthi zenze zingenzeki. Ngifuna ukubuyela from kumhluko 2021 uNgobese eqale ukwenzela abantu ispecial ngoNovember inyanga asuke ezalwa ngayo. Uma ufika uNovember kusuke kuyinyanga yami nje lengisuke ngizalwa ngayo umhla ka5. Kuyisikhathi lapha engizothi khona kulezi igubhu kuphondo uJerusalem umalika yipheli uma 1000 ihlala uNgobese uzobe enze ispecial. Kusho ukuthi yonke lemisebenzi yalezi igubhu izobe iyehlile ekusimanani naphansi. Umuntu onebusiness, umuntu ofuna ibusiness, umuntu osuke enesonto, umuntu osuke enesiphaza, umuntu osuke efuna ipromotion emsebenzini, umuntu osuke ethi umsebenzi anguthuli. Kuzobe kunento ezobe yenziwa from umhla ka1 njengoba lenyanga kaNovember iqala until umhla ka7. Ngizokwenza isiqiniseko esithi uma umuntu owayefika ngoBese ngoba sasishilo ukuthi into zakhona from kulezi sigubhu sika 12 kuya kwesika 35 isuke kuyizigubhu ezifikela isikhathi esiphelayo. Ucathi ukuthi lesi sika 6 month guarantee, lesika 2 years guarantee, lesiya sika 3 years guarantee ngaphandle kukaJerusalem ongavuselelwa nalesi sigubhu naluphondo uphondo lungavuselelwa. So uNgobese ke uzobe enamanani phansi alezi igubhu. Lesiya sigubhu lesiya esisibiza ngoJerusalem sobe sehlisiwe, uphondo lobe lehlisiwe, umalika yipheli uzobe uwehlisiwe. Nalezi igubhu ezihlako noma 1000 naloko esikubiza ngehlala okwazi ukuqoqa izinto zakho mayihlakaza ukuthi uyabeka imali ingahlali kuzobe kusemanani naphansi. Sicela ukuthi abantu abafuna ukufika kulesi special lapha eThekwini babhalise bafone basho ukuthi Ngobese sifuna ukufinyelela lapho sizokwenza. Abanye abathi kwase besivele sikulindele bebefona, abanye abantu besho besivele sikulindile ukuthi lesi sikhathi sizofika. Cela abantu bafone basho siyaqinisekisa ukuthi from umhla ka1 until umhla ka7 sobe sikhona special. Ngifuna ukuthathela ithuba ukuthi ngibusele straight ithemba kubantu ukuthi lokho abebekuzama kungenzeki sobe sikwazi ukuphusha ukwenza. Uma ngizokwenza lokho usuke ngikade ngizonyakaza ngiye lena nale ngifuna izinto ezokwenza ukuthi izinto zomuntu bayizokwenziwa sikwazi kwenzeka. Kuyiqiniso sibuyisela ithemba kubantu kuze yonke into yakho ibona ukuthi ishona phansi ibe namandla. Umuntu ofelwa zimoto, umuntu olahlekelwa zinkomo, umuntu osuke efelwa zinkomo, umuntu osuke ethi ibhizinama yindawo, sizobe sisenza isiqiniseko sokuthi konke kuzobe kwenziwa lapha yisona siqinisekisela kusona. Yona ndawo yokusebenza, yona ndawo le okuyona esazi ukuthi uma kufanele kufike isikhathi sokuthi uyohlanjulwa nje uzoyothatha uyohlanja uma usemfuleni kodwa kuzokwenziwa konke ngendlela okuyiyo. Cela uma uthola le video udlulise utshele omunye atshele omunye ngoba senza isiqiniseko sokuthi konke kuwe kubuyele ukwazi isikhathi esikuso njengamanje. Imali iyabaleka, inkinga zasemakhaya, abantu abanye bathunyelwe izinto kwenziwa izinto ezingekho right, omunye uthwetshuliwe, omunye kuliwa naye, omunye ufuna ukuqiniswa nje uzingelwa ngabantu ngesibhamu. uNgobese ke uzothi suka lapho ohlala khona uze straight lapha kwaNgobese, lapho uNgobese asebenzela khona. Ngiyacela ukuthi uNkulunkulu lamadlozi azobe kuvumela mawubona le video ukuthi uze nethemba elikuwe, ungasambuza umakhelwane, ungasabuzi taso usuke straight uzofika la. Ngiyabonga kakhulu kunina nonke. Yazi le video izobukela abantu bonke abazobe bekhona. Kunina nonke nikhona, ngiyanihlonipha, ngiyabathanda abantu. Yenze ngesikhathi sami engizalwa ngaso
yikho ngifisa ukuthi konke engikwenzakho kungabi sikho ukwazi kwami nokuqonda kwami, kodwa kube ukuthi amadlozi obaba omkhulu amathongo, kube ukuthi konke engikwenzakho azobe seduze kwethu. Ngiyabonga kakhulu, uNkulunkulu abe nani. Amen.